ngeseliosala nijabule uma ngasekho kulo mhlaba wezitha zami ngeseliosala nijabule. Inabenkosi nabesilo kuyo lonke likamthaniya ngicela ukunibingelela ngumfowankeshe njengoba nazi kule weekend ukuthi besijabulele uhambo olukhulu lapha umfowampungose indlamlenze ukhuzani ebehambele ezweni laphesheya ezweni lale United Arab Emirates eDubai eyoperforma khona. Engathi ke izinto ayihambanga kahle ngoba esohambeni obelu kanjeyana engathi kube khona ukuba khona ukuphazamiseka nokuphenduka kwenkomishi, kodwa ke ngicela ukuyifunda njengoba ibhaliwe article ngokwenzakale khona le Dubai, ngoba engathi umfowampungose akasezukwazi ukuthi aperform ngoba kumele aperform lolusuku namhlanje okuyisonto ngomhla 17. Kodwa ngifunde nje obhaliwe iarticle ithi kuqolwe ukhuzani ngomcimbi ongekho. Ukhalemi izinyembezi ukhuzani eveza usiza abhekene nalo kwenye yamapost ekhasini lakhe ashiye abalandeli bakhe bedidekile umthombo wethu oseduze nayo sivezele ukuthi ngesikhathi ukhuzani esuka eya eDubai kube nobuhixihixi bokuthi akhokhelwe nokugcine ngokuthi bethembise ukuthi akeze neband yakhe bazomkhokhela yonke leyo mali yakhe uma esefika. Kuthe uma efika kulela lizwe ngosuku lomcimbi ehamba neband yakhe ethi uzodlala kwathiwa kube nephutha ukuthi abizwe kulomcimbi. Empeleni akekho ohlwini labaculi abadingekayo futhi lo mcimbi athi uqashwe kuwo into engekho uqoliwe. Lento bhuti imlimaze emoyeni, akekho right, akasikhulumisi futhi akadli. Izindleko zizodwa zokuhlela lolu hambo nendawo yokuhlala imudle about 92,000 and ayikho into azoyenza njengamanje. Labantu bawu12 afike nabo kumele badle ababuyise ngemali yakhe. Wase waphinda ke wayipostela ke umfowampungose. Sengizofunda ke iposti epostwe uwe uqobo lwakhe ithi izingane zakwethu emhlabeni ngifundela ukhulu unamandla usathane, kodwa angeke ngiphela amandla ngizolwa noma kunje. Ngibhekene nenselelo zingane zakwethu ngibekene emthandazweni uyalwa usathane. Angithule ngoba ngithanda zingane zakwethu, impi engibhekene nayo ingaphezulu kwamandla ami. Ngizonixoxela kahle uma sengehlise umoya, kodwa engingakusho ukuthi usathane uzifikele mathupha kumina. Ngimbona ngamehlo bengihlezi ngimuzwa ngendaba. Angahleka ungizondayo, kodwa engingakusho ngoba ngithandayo ukuthi kunzima ukubhekana nenselelo ongenamandla ukuyilwa. Angazi ngangenzeni kubani kulomhlaba, kodwa indaba yami nalomhlaba izoba uhambo abaningi abazofunda kulo. Engingakusho nje ukuthi ngicela ningithandazise, ningibeke emthandazweni. Akukhona ukuphela kwami lokhu okwenzakalayo, kodwa kuyizinto ezizongiqinisa noma ngabe yini ezokwenzeka engizoyimemezela. Ngicela nikholelwe kumina, selokhu ngazalwa angaze ngibhekane nenkinga ekanjena. Bese eba khona ke ipost eqinisekayo ukuthi umcimbi impela ukuthi ushintshile nanokuthi akasezukuperforma. Yiyo lethi sizwe sakithi ningethuki akonakele kakhulu ukuthi nje mina ngizwani nokukhuluma into bese ingenzeki ngoba angikhandwanga amanga futhi kangiwathanda amanga ngoba mina ngingumuntu weqiniso ngaso sonke isikhathi. Manje yangihlukumeza into eyenza kuba sengathi ngikhuluma amanga. Ngifisa ukunazisa ukuthi mayelana neperformance yakusasa ungenzeka ngingabi ingxenye yayo ngenxa yeinkinga esingadalanga yimi futhi engingena control yazo. Kodwa ke kusaliwa strong, ngithandaziseni usathane ofuna ukwemuka nami. Ngaba buhlungu ke ukuthi ke umfowampungose sehlelwe uhambo kanjena waphinda waqhuma nanendleko bese engakwazi ukuthi afike adlale. Kodwa ke sifise ngathi konke bangakulungisa, mhlawumbe agcine edlalile umfowampungose. Sahlele ethembeni indaba engekho mnandi ke lezi zindaba ezingezinhle. Kodwa ke ngoba thina sithandela umculo asemlindi umfowampungose sizwe yena uzophinda sitshela ukuthi kuhambe kanjani.